Ubani ongawenza amaphutha? Sonke siyawenza. Ngizokhuluma noViraj. Ngizomchazela. Ngicela ungithembe ndodana. Makudingeka ngizomtshela yonke into ebengimfihlela yona. Ubaxolele wonke amaphutha abo. Ubanakekele. Qhubeka wenze njalo. Ngixolele. Hey Abiram. Yithi ngikubopha phela. Cha. Yithi ngiyibopha. Mama ngiyacela. Nenzani nina? Cha baba, hayi baba. La indawo yethu efanele. Ngenza iphutha, ngixolele. Nganginephutha ukusho konke lokho. Baba, bengafanele sikuhlubule umoya. Samukela noma isiphi isijeziso, kodwa siyacela usixolele. Angenidinelwe nhlobo. Siyazi baba, ngakho ke awukwazi ukuyifasa intamo zeyicathulo. Awuphathekile kahle ngenxa yethu namhlanje. Uphatheke kabi ngenxa yethu namhlanje. Akukho njalo. Baba siyaxolisa ngempela. Ungubaba wethu wena. Konke siyikho namuhla. Baba kungenxa yakho. Baba ngiyavuma. Baba ngike ngazizwa kusukela ngisamncane ukuthi lendlu inemigomo eminingi. Kodwa ngiyazi ukuthi usifundisile ukuthi sikhulume kahle siphinde siphathe kahle. Siziphathe kahle futhi siphumelele empilweni. Uyasikhuthaza ukuthi sidle futhi sifunde ngesikhathi. Baba, uyazi ukuthi le mthetho ibingihlula mina baba. Ngizizela ukhulu kuyona okudlula ukwenza. Futhi ngiyavuma namhlanje. Ngikubize ngesilawuli esizikhasazayo ngaphambilini. Kodwa lokho akulona iqiniso. Siya kubona konke osenzele khona. Ngiyaxolisa ngakho konke baba. Baba siphambukile. Siyaxolisa. Sekwanele manje. Akekho ozokhala manje. Wozani, Sukumani. Ngiyazi angiyena ubaba Qotho. Kodwa ngizame ngamandla monke bafana bami ukuthi nginikhulise ngendlela. Uthe kuqaleni unaViraj ngumuntu othanda ukuzenza umsulwa kodwa kunjalo. Sengihlangana nobuhlungu omningi empilweni. Angifuni kube njalo nakini. Ingakho ngihlezi ngizama ukuze nina ningabhekani nokufanayo. Ngingaba ubaba omubi. Kodwa nginayo inhliziyo embi. Ngikhumbula into eyodwa. Mangisaphila namadodana ami futhi wonke umuntu oyilunga lalomndeni wakwaJahagidara ungowami ngokuphelele. Ningakhohlwa lokho. Baba, sibe nephutha. Baba isimangaliso ngempela. Ngiyaxolisa ngempela baba. Lokhu angeke kuphinde kwenzeke futhi. Yeke ukukhala manje. Angithi ningaphinde nenze into ezodinga ukuthi nixolise. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.